Ngibingelele kubantwana benkosi. Njengamanje njengoba sivala unyaka, sizoqala unyaka omusha. Lokho kuyinto enkulu kuNkulunkulu. Leyo nto iyinto enkulu ezimpilweni zethu, ikakhulukazi thina abantu abakholwayo, ngoba kusho umusa kaNkulunkulu ukuthi usigcinile unyaka wonke. Baningi abafowethu esikholwa nabo, ebesikholwa nabo, abangasekho, abangakwazanga uficwa leli thuba. Nathi sesethemba ukuthi lizosifica ukuthi sibone unyaka omusha. Kungakuhle-ke lokhu kusikhumbuze ukuthi uNkulunkulu ube nomusa kithi, uNkulunkulu usithandile kwaze kwafika la. Thina-ke njengamaNazarethe kuye kuthi kulungiselelwa ukhisimuzi noNcikijane, thina sibe silungiselela uhambo olungcwele luye entabeni yaseNhlangakazi, lapho uShembe abonana khona noNkulunkulu, noma la ahlangana khona nezwi elimbizayo, elimbizela kule ndlela yobuNazaretha. Ngake ngasho ngaphambilini ngathi kubalulekile ukuthi uma uyikholwa uzazi izinsika ezingenakugudluzwa zokukholwa kwakho noma zenkolo yakho. Kubalulekile lokho ngoba kukuvikela ekuthenini ungahambi nazo zonke iy'phepho. Uma kuqhamuka umoya wale uhambe nawo, uma kuqhamuka umoya wale uhambe nawo. Kufuneka yonke into eyenzekayo enkolweni yakho noma ekukholweni kwakho uyazi ukuthi yenzekelani, kungasiphi isizathu, futhi yenziwa nini, njalo njalo. Kanjalo-ke nalolu hambo oluthathwayo lokuya eNhlangakazi, kubalulekile ukuthi uma uyikholwa wazi ukuthi lolo hambo lolo ngeke lukwazi uku-replace-wa enye into. Ayikho enye into engangena esikhundleni salo lolu hambo lwaseNhlangakazi, ngoba lunesisusa esithile, lunesosa ethile and lunenhloso ethile, i-purpose yalo. It's not just a walk ongayiwalka nje uya ngasey'ntabeni zangakini. Ngapha ngakithi eNkandla khona intaba okuthiwa uKhomo. uKhomo intaba enkulu esicaba phezulu njengeNhlangakazi. La kwakudlalelwa khona umdlalo kaShaka Zulu ngalesa sikhathi sikaShaka wokuqala, uHenry Cele. Wawuqoshelwa khona ngoba indawo eyithafa enhle kakhulu. Ngikhulumelani-ke ngaleyo ndaba? Ngikhulumela ekuthenini ngeke nje ukuthi ngoba ngiwaseNkandla bese ngithi ngizohamba ngey'nyawo ngiya kuleyo ntaba ngoba uJanuwari. Mhlambe ngizothi ngizohamba ngifike ngenza umhlangano kaJanuwari phezu kwaleyo ntaba yaKhomo. Angikwazi ukwenza lokho. Ngabe ngiphumelela i-picnic nje ngiye ekhempini, hhayi ngoba ngenza izimiso zezinsika zalokhu kukholwa. Njengoba ngikhuluma ngey'nsika ukuthi kuhle uzazi iy'nsika nokuthi into ethile yenziwelani, yenziwa ngasiphi isikhathi. Lolu hambo lwaseNhlangakazi aludalekanga kalula. Lwadaleka kalukhuni kakhulu. uShembe ebizwa izwi lombizayo, lumbizele endaweni angayazi. Igama elithi Nhlangakazi aliqanjwanga uShembe, igama lentaba eyayivele ikhona eyayikhethelwa uNkulunkulu ngendlela yakhe. Yingakho nesihlabelelo sithi noma siye entabeni owasikhethela yona okuthiwa iNhlangakazi. Ayiqanjwanga uShembe, igama elalivele likhona. Manje
isizathu nomgogodla wenza ukuthi siye Enhlangakazi. Umgomo wokuthi akuyiwe Enhlangakazi njalo ngoJanuwari. Yingoba uShembe wenza isethembiso noNkulunkulu sokuthi njalo ngoJanuwari uShembe uzokhuphuka aye entabeni yaseNhlangakazi. Lapho ahlangana khona nezwi lombizayo elamnika lobu buNazaretha esinabo namhlanje. So-ke angikwazi mina ukuya kuKhomo okuyintaba yangakithi, noma nawe uye entabeni yangakini oyibiza ngegama, ngoba nakhu inesicaba phezulu kusuthi uyakhona ngoba uShembe wahlangana noNkulunkulu entabeni. Wahlangana noNkulunkulu entabeni yaseNhlangakazi. Benza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi bohlangana eNhlangakazi njalo ngoJanuwari. Manje-ke uShembe wayenza leso sifungo sokuthi wasithembisa kuNkulunkulu ukuthi njalo ngoJanuwari ibandla lakhe likaNkulunkulu liyofika entabeni yaseNhlangakazi uzohlangana noNkulunkulu, noma kuzoyenziwa isikhumbuzo sikaNkulunkulu ukuthi wahlangana noShembe kuleyo ntaba. Isizathu esenza ukuthi sihambe ngey'nyawo ukuya Enhlangakazi ave kuwukuthi ngoba singenazo iy'moto noma ingoba kuthanda thina, kodwa ingoba uShembe wathi uma eliqala lolu hambo lokuya entabeni yaseNhlangakazi walihamba ngey'nyawo ngoba nemigwaqo eyayiyakhona yayingekho, nezimoto ngaleso sikhathi zazingekho. Imvamisa uShembe wayevamise ukusebenzisa iy'timela uma ehamba, nesitimela saseNhlangakazi sasingekho, namabhasi ayeNhlangakazi ayengekho. Kwakumphoqa ukuthi akahambe ngey'nyawo aye khona. So-ke masihamba ngey'nyawo sihambe sisuke senza leso sikhumbuzo sokuthi wathwala ubunzima ezabalaza ngey'nyawo entabeni yaseNhlangakazi eyogcina isifungo noNkulunkulu. Angazi-ke, angazi ukuthi uma singathi sishintsha lokho sikwenza ngenye indlela ngabe sisenza khona nokaShembe. Ingakho ngithi kulungile, kuhle ukuzazi iy'nsika zokukholwa kwakho ukuze konke okwenzayo usazi isizathu sokukwenza, ukuze uthi noma ufa mhlampe endleleni uya la uya khona, uthi uma ufika phambili phambi kwaNkulunkulu ekubuza ukuthi ufe nje ubuyaphi, usho ukuthi baba bengihamba uhambo lwakho lokuya Enhlangakazi. Hhayi uhambo nje olunye, ngoba lolo hambo olunye ungabe uyifele wena, ngaba ufele uNkulunkulu, ngoba uhamba uNkulunkulu angalwazi. Asiye kwi-picnic noma asiye ekhempini. UJanuwari akuyinyanga yokukhempa, kodwa inyanga yokukhumbula ukuthi uShembe waya Enhlangakazi ngale nyanga. So lubaluleke kakhulu ngaleyo ndlela yokuthi sisuke siyokhumbula uShembe eya Enhlangakazi ngaleyo nyanga kaJanuwari. So asikwazi ukuyiguqula sithi mhlambe sizohamba ngoFebruwari noma sizohamba ngoMashi noma sizohamba ngenye indlela siye kwenye intaba. Cha, asikwazi ukwenza lokho. Uma sithi senza ukaShembe lokhu kokuthi wahlala entabeni yaseNhlangakazi lezi nsuku eziwu-14 ay'hlalayo, ey'linganisela ku-14 angisho njalo, ngoba nginesiqiniseko sokuthi akafikanga mhla ka-1 Januwari. Kwafika ngalo, kodwa okusalayo ukuthi wahlala iy'nsuku eziwu-14 entabeni yaseNhlangakazi. Manje lokhu ngikukhuluma ngoba kuwuhambo olunzima, abanye baze balahlezwa iy'mpilo zabo, abanye babe nobunzima nje obukhulu, babhoboke iy'nyawo nani nani nani. Ngithi lokho
osuke ukwenza, lobo bunzima osuke uwenza, kuhle ukuthi uma ngabe inyama yakho ihlukumezekela uNkulunkulu, ingahlukumezekela enye into. Ingakho ngithi kuhle uzazi into oyenzayo ekukholweni ukuze ungahambi nemimoya. Ungathathwa nje noma yimuphi umoya ubusukwenza isinto kube ngathi wenza into kaShembe kanti usuwenza into yakho. Kubaluleke kakhulu lokho ekukholweni. Uma ukukholwa kwakho kungancikile ey'nsikeni zokuhamba kokukholwa kwakho, lokho ukukholwa kwakho kuyize. Ngisho ungakwenza kube yiligugu kangakanani kodwa kuyize ngoba kuhamba eceleni kwey'mfuno noma kuhamba eceleni kwey'nsika zalokho kukholwa. Ngikhuluma-ke ngokukholwa kobuNazaretha. Ngathi ebuNazaretheni zintathu izinto engeke wayi-replace-a, ongeke wayishintsha ngisho usukhala, ngisho usuthanda kangakanani. Ngathi okokuqala ngeke ukushintshe ukuthi ubuNazarethe bakhelwe esisekelweni sikaShembe. Okuwukuthi ngeke ukushintshe ubuNazarethe ukuthi buyoba obuholwa uShembe ngoba uNkulunkulu wakhetha kanjalo. Asiy'khethelanga ukuthi kube njalo kodwa uNkulunkulu wakhetha kanjalo. Ngaze ngasho ukuthi umqalo wendlela wawazama ukuthi ibandla lingaholwa yinoma ubani noma ungewuyena wakaShembe. Wabagcoba uMzobe, wabagcoba uMnqayi ukuthi babe abaholi bebandla. Kodwa abakwenzayo bakukhombisa ukuthi wayezenzela uShembe ngokubona kwakhe ingcindezi mhlampe yasemhlabeni, engasakonsalthanga noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu inhloso yakhe yayithini ngendaba yebandla. Kwafeyila lokho, akuphasanga. So-ke ngaleyo ndlela sikwazi ukukushintsha ukuthi ibandla liholwe uShembe. Okwesibili, ngeke sikushintshe ukuthi ibandla lakhelwe phezu kokuphakama. Ukuphakama lokho kuwumuzo wasekuphakameni oseNanda. Insika leyo engenanginyakaziswa ukuthi ingono yobuNazarethe ukuphakama. Awukwazi ukuphakama uthi uyahlukana nakho kodwa uyibize ngomNazaretha. Awukwazi. Kuyinsila yethu. Noma ngabe asikho ngaphakathi emagcekeni asekuphakameni noma ngabe kodwa ukuphakama kwethu. Thina sokuphakama, ukuphakama kuyithi. Ngoba uNkulunkulu wakukhetha kanjalo. Wathanda kanjalo. Ukuthi abasemhlabeni benzani ngendaba yokuphakama, it's immaterial. Okusemqoka ukuthi ukuphakama is us and we are ukuphakama. Kanjalo nentaba inhlangakazi. Awukwazi inhlangakazi ukuthi ungayi-replace ngokhomo. Busuthi inhlangakazi sekuzoba ukhomo. Cha, awukwazi ukwenza njalo ngoba kunepoint, inesport la uNkulunkulu ahlangana khona noShembe. Leso sport sisenhlangakazi, nowhere else. Ayikho enye intaba. Awukwazi ukuyikhethela yena nje usuthi sengizo-replace inhlangakazi ngayo. Ngoba mhlawumbe inhlangakazi ngoba isincane noma ngabe inhlangakazi whatever you want to say ngendaba senhlangakazi. Awukwazi. Isiphakathi ukuthi usenhlangakazi noma uyile inhlangakazi. Ngoba ukuyenhlangakazi ngeke nje ngithathe umuzi waseJudiya ngithi ngireplace ngawe inhlangakazi. iJudiya, inhlangakazi, inhlangakazi. Angikwazi ukukureplace lokho. So imigomo nezimiso zokuyenhlangakazi nozokweJudiya ayikwazi ukufana ngoba iy'nhloso zakhona ayifani. So engushoyo ukuthi kubalulekile ukwazi iy'nsika zenkolo yakho njengazo lezi engishoyo ukuthi ubuNazarethe bakhelwe ey'nsikeni ey'thile. Njengoba kuyibandla lomthetho nje futhi lakhelwe phezu komthetho othile ney'nsika ey'thile ongenakho ukuyiguqula. Awukwazi ngisho oShembe abasey'hlalweni abakwazi ukuguqula lezi nsika ey'ntathu engiy'balayo. Ngoba izona ezingama-pillars, izona eziyizisekelo zobuNazarethe.
So-ke uJanuwari ubaluleke kakhulu ngaleyo nto ukuthi uyinyanga yasenhlangakazi, nowhere else. It's non-negotiable indaba yenhlangakazi yobuNazaretha nenhlangakazi. It's non-negotiable. Siphatha ukuthi senhlangakazi noma uyile. Uma ungayile enhlangakazi kusho ukuthi awuyile kuJanuwari. Ngoba uJanuwari awukwazi ukuyela kwey'ndawo ngoba wasungulelwa ukuya enhlangakazi. Ngale kwalokho ngabe wawenzelwa eKuphakameni. Ngabe wawenzelwa eKuphakameni uJanuwari, kodwa ngobe wawusungulelwe wakhelwe ukuthi uzoyiwe enhlangakazi. Therefore ngeke ukwazi ukuyi-replace inhlangakazi. It's ngcono uvele uhlale phansi ungayi kunokuthi wenze enye into other than that. Ngiyabonga bengithi nje kangidlulise lokho okuncane namhlanje.